Inkunzi yamaNtungwa evele ngesiphaqa kwelaseKoloni iqanda lengwenya elafukanyela iminyaka elikhulu lamashumi amabili lane lathi ngokuchamiselwa kwazamazama umhlaba wonke isiziba abayengana bethi kade satsha kanti silele ubulembu imbali eqhakaze ebusika ezinye ziphulula impoko ingubo ekade yafunwa ngabethwakazi okweminyaka leminyaka besenkangala babengazi ukuthi inhlathu izalwa ngokufa kwenye silo esivele sebezidelile bethi bangumhlambi kazelusile kanti abazi basaza kweluswa intsholo ethe ngokuvela intatakusa yembula amadoda izinene alahlekelwa ngamakleza akade bewakleza iminyakanyaka dlodlomo wakithi kwelikamzilikazi wena owawela ushangani wanyamalala wavumbuluka kwesikasigcawu kwelasekoloni izulu elidume ezansi baba lomhedehede abezizwe batshintshana izambuzi bethi ubukhosi bukamzilikazi bashabalala ngonyakana kwamagwegwe esizweni inkosi inyamalele babengazi ukuthi ubukhosi mamandebele bungumafavuke njengedabane wena owala ukuthi umuzi wakobulawa uphenduka isiduli sokuchamela amazinyane butho elivikela imzansi Afrika lithe ngokubona umlilo uhangula isizwe sabethwakazi wafulathela ilizwe lenkuliso wabhekisa amabombo kwelikamzilikazi kwazamazama imngcele baqhaqhazela ababusi bezwe banikela ingonyama ngemgaxo emazinyo wavuza igazi sakhuza imhloli isizwe abezizwe befuna ukulabila igazi lesilo uyindaba enkulu ekuphatheni inkatha kwelamandebele wena ovumbuluke belibele imbuli makhasana selizembathise ingubo yobukhosi kwavukelana begazi bedonselana ubukhosi okwemgaxo engalamazinyo idonselana isikhumba bakhihliza isililo abakwabo bahlehlela nyovano zwide baqhinqe sikanandi bashona ezinkantolo phikelele emthathandaba kanyamande iyozihlephuke leyo nyama ngoba bakithi ubukhosi abubekwa zinkantolo ngubo yobukhosi yaninela kudinyo keluhlazana eyayisihlubule ikhasi lemagolideni yazithukuza kumnyabanyana wenkuni endlini yamantungwa bathatha lowo mnyabanyana baphosela kowekhanko owawugayiwe yasha yangqonqa inyathi emnyama yakithi komhlahlandlela ethe ngokuvela ngalunda kwaxega amadolo kontaba kayikhonja zulu lasalithwele lasithi ilanga labonwa ngamabutho kuphela ngoba esenkanise kwabulawayo izulu elathwala ngombimbitho kubuthene koninamkhulu inyanga zonke ngowasezinaleni yavunywa zinduna zonke kwelengabadi ungulukudele ogulukudele sebethi kuphelile ngesizwe samahlabezulu udobhadobha njengomlomo wenkukhu odobhe umthwakazi sebebelane ngaye umakhuluma kanye kuba uqedile zambuka zadela izimpisi enkundleni eWhite City sathi mbukeni okandaba zideliseni bathakathi ayisahlehle yakithi uyinkosi nakulabo abangamemukeli izinja bezichanase lahlamkhonto isilo siwafinyezile amazipho aso babebugwegwa ubukhosi bethi awuyikubusa awuyikuba yinkosi kanti ababuzanga elangeni lawe kolona omncane ulomlando omkhulu esizweni sakithi wena makhanda wasithukusele yakithi induku njengodingane lamanje siyasizwa isililo phesheya kwelamangisi lakini zimbangindini babethi baqedile ngesizwe sikamashobana bengazi ukuthi iyovuka inkanyama emakhandakhanda isizwe sikhuze ubayethe zila kawulandelwa olandelwa izinduna labaqophi bomlandu waphefumula kandaba wathi babethi umthwakazi ngeke agcobe inkosi sasingabaceli sasingabancengi sasibatshela shobashoba lingangomashobana bayethe wena wendlovu bayethe zinyane lesilo bayethe nkosi yohlanga uyingonyama bayethe.